Sanibonani makhosi amahle, siyabingelela. Ngomunye wamakhosi engicabanga ukuthi angedwa, hayi osaphele umoya. Ikhosi kuthiwa alipheli umoya, kodwa hayi cha ngeke makhosi. Uphelile manje nesizulu siyasho ukuthi ongapheli kuyahlola. Asiqhubeke makhosi amahle ke siqaphuqaphu kungani ngisho kanje sinje ukuhlaziya ngokubambisana. Hayi into engiyibonayo makhosi. Labo coach ngeke ngasho ngesonto elidlule emva komdlalo wePirates. Hayi ukuthi amaqhinga sebaphelele. Kuyacaca yabona manje into abayenzayo sebeyashansa. Bayashansa ke phela njengamanje. Ake ngibuza umbuzo nje makhosi amahle. Ithini line up yethu makhosi? Uyikhona yedwa ngangitshena. Iline up yethu nje ithini from ku goalkeeper kuya kugcina umdlali wes11. Thina ke sibadala la kumakhosi kudala. Sasiyazi line up wangavuswa umuntu ulele avuka kutshela nje obinjalo. Ngenza nje umzekeliso kulezi ayikhathi amakhosi asazi ku goalkeeper kwaku Ben Setlodi. Sazi ukuthi masikhuluma ngestriker ngalezi azikhathi sokhuluma ngaye striker ezayifana noSamora Khulu. Engezona striker ngegama ku striker eshaya amagoli. Esizwe sibalo isitolo ngosibale oMalombo Lechaba. Kanjalo. Siqhubeke ke zolo lokho besazi ukuthi ugoalkeeper wethu ukhune. And ugoalkeeper osoke sefomini ngaso sikhathi uyaziwa. Basuke bekhona amanye ama reserve goalkeepers. Ngokwenza one quick example sengizovala. iPirates inoShane. Showcase bakhona ama reserve goalkeepers amabili ngoba i-team isikhathi esiningi iba nama goalkeepers ama reserve goalkeepers amabili. Goalkeeper bebabe u3 kuleso squad sangaleso sikhathi saleyo season. Thina ke ubani ongasho ukuthi kanti nje manje ugoalkeeper wethu ubani? Asikwazi ukusho. I-striker zamanje zolo lokho kudlala ukhona njengoba basengishilo bese ne-striker la uMbesuma. I-striker esuke kuyi-striker sosikhathi sibasinya akubi nenqwaba ye-striker ngoba kusuke kushisa i-striker esodwa ngaleso sikhathi. Hayi ngeke makhosi mina ngenele ukuba kuthiwa kuya ngokwami bengizophakamisa ukuthi la majezi ethu asiwabekene emakhaya ke singawaqoki. 2 ngiyakuphakamisa ke lokho. Cha ake sigodla amandla nomsebenzi uma esebheda amandla ayagodlwa. Hayi bafowethu ake sigodla imali yethu le lamathikithi wathenga ngemali yengane zethu sisebenza kanzima. Ake semuke emagroundini. Cha ake kumiwe nje uke emagroundini ngiyacela angisho kabi. Uzothi omunye hayi vele siya ngemali yethu yebo ngiyavuma. Ke namajezi uthi omunye hayi vele siwathenga ngemali yethu. Vele ke nami ngiyavuma siwathenga ngemali yethu ebizayo esisebenzela kanzima. iKaizer isithengela amajezi. Mhlambe ke ngaleyo ndlela singawaqoka amajezi.